Lesi isiteshi esihamba phambili nasey'nkundleni zokuxhumana. Singasala kanjani? #ubusuku obuhle. Umule masuzokhuluma naye ngento ukuthi umuntu akaphinde futhi ayilungiselele mhlambe alungise izinto ezinto impilo yakhe. Baba ngicabanga ukuthi usathinta nje kakhulu ukumenshina ukuthi ngothisha wesilisa kulesikhathi sikusona kafushane angazi ukuthi kwenzakalani masenza nje ama-class noma ngabe sikuphi noma uyafundisa uye ukunothisa kakhulu ukuthi abantu abasuke begcwele abesifazana izingane zamantombazana abantu besilisa kakhulu ubathola ukuthi badonsa inyawo angazi ukuthi iliphi elivangele kufanele silishumayele kodwa ngoba phela i-platform right le masikhuluma nabazali ukuthi cha bobo ababagqugqumezeli namanje ngiyabagqugqumezela ukuthi abafundi kakhulu besilisa nabo abakuthanda ukufunda ngoba phela ugcina kuze kuba ngathi omunye kuba ngathi hayi uphushwa nje umzali ukuthi hayibo yiye esikolweni bo ngoba kakhulu abafana abakholelwa ukuthi umuntu ufuneka aphande umuntu usho ngisho ekhuluma hey osibani nje bafunda baqeda kodwa bahlele emakhaya so ngizofundelani vele kanti sithi noma umuntu ehlala efunde umsebenzi ungekho kodwa akafunda akathi hlala ekhaya ahlale nesiziku noma enawo matric at least bese kukwazi ukuthi bese hlala ke ekhaya sengahlala kodwa ehlale enotho kunokuthi ahlala angenze lutho ngoba phela impilo manje sibiza ukuthi kufunda so into esikhuthaza kakhulu ukuthi kuvaliwe khona nje bakuvaliwe kodwa ke manje incwadi ayingavalwa ngoba lenkathi umuntu ethatha incwadi eyibeka lapha ngoba manje ngithi sibujuni nje sekusele i-term yesithathu bese kuyoqala ama-exams nayo le term yesithathu ivele incane ngoba imayiqala nayo izosheshe iphele ngoba kunama-trials akhona ngoSeptember bese makubuya ama-trials kuyavula kuyaqala kuyabhalwa so ke noma ngabe umuntu kuthiwa abanye bayikholelwa ukuthi ke umuntu okufuneka afunde kakhulu umuntu oka grade 12 cha bobo akunjalo noma ngabe umuntu wenza yiphi grade into ezofunda kule term iyalinka nale term esuka kuyona kusho ukuthi kubalekile ukuthi umfundi angakhohlwa noma sesithi umuntu akaphumule akabe nesikhathi la phumula khona kodwa futhi bese abane ne-timetable yakhe anayo yena ukuthi ngalesikhathi ngizobe ngifunda lesifundo isida ngiphinda lokhu okade ngikufundiswa uthisha ngenzela ukuthi ngingakhohlwa mase befaka ukusha ngoba ngisho ukuthi ukufundisa kwethu nje masifundisa kuyahlangana nento esikade sifundile ngisho ama-topics mayebeka ngoko-ATP noma ngokohlelo olenzela ukuthi abantwana sifundise ngakhona indlela olubekwe ngayo khona kwenza ukuthi kube nokuxhumana kulento esuke soyifundisa entsha nomntwana okade eyifundile so kubalekile umntwana ukuze ukufunda kwakhe kuzobalula angabe ukuthi umntwana sehlala nje kuvala nezincwadi so akaphumule khona ngoba siyadinga ukuphumula kodwa akangakhohle ukuthi abe nesikhathi lapha athulunguza khona izincwadi zakhe kuzomlekelela kakhulu njengoba usushilo ukuthi izikole zona zivaliwe